phoza. Namanje ngisalinde le mpahla kanti ayikashayisani mfethu. Ngala roundini phoza. Kodwa kathi sabambile manje phoza. Uthini manje ungazongishayinisa wena ufuna le mpahla manje? Okay ngavela ke phoza. Ngizongishayinisa. Jesus. Bhizi ngilindane naye kumele ngibe sendaweni zami yokuphanga ngishayinisa. Phoza. Asi ufuna nje sisebenze nje namhlanje. Angixolise Khona le nto le ngifuna ungihambisele yona. Sure. Angizwani kodwa nala masimbo ngithela wona. Ngixolise phoza. La kuno-10 amakhilo. Uthela amakhilo la phoza. Ufuna uhambise kuMadradi namhlanje. Sure. Ungabi late yazi. Khuleka phoza. Hello. Police station la. Aw. Khuluma ngobani manje? Mlungisi. La lishine tip off. Tip off. Ngingafuni ukuyenza le nto yazayo. Ngingafuni ukuyenza futhi amadrags. Taxi. Send the location. Usungakuphi? Ngingafuni ukuyenza. Izwa, mamela. Mina ngizofika lapho 30 minutes before nina nifika yabo. Ngizonithola ngizonithola ku-action wena uzoyeka leyo wenza ngathi nje asazani mina ngizofika lapho okay solinda wena Ayilungise futhi azimatazi ngijafile lesikhathi Saziwe Mungu mchungu na wena sazi Zubamba wena